Mhlambe khona engizomsiza ngalento engizoyisho la. Impilo yepolitiki iyafana nomdlalo wamaphepha lokuthiwa ukhasino. Uyakwazi ukuthola amaphepha abhedayo, kodwa umhlule umuntu ephethe amaphepha amahle. Uyakwazi futhi ukuthola amaphepha amahle, kodwa uhlulwe umuntu ophethe amaphepha amambi. Kanje uma uphethe amaphepha amambi, kuya ngokuthi uyakwazi wena ukulahla phansi ikhadi elizophoqa lo muntu onamaphepha amahle ukuthi awalahle phansi amaphepha amahle, bese wena uyawakha amaphepha azokuwinisa engemahle, uwakhe ngamaphepha lo muntu onamaphepha amahle. Futhi amaphepha amahle ugcina wanikezwa uyena engathandi, ephoqwa isimo sokuthi uyamcupha. Yabona? Nasebholeni ucoach uyakwazi ukuthi ayikhethele yena abadlali abawu-23 azohamba nabo, kodwa ngebhadi egemini fanele kudlala abantu abawu-11. Kwafaka abadlali abawu-11, inqwaba lehleli ngaphandle, mase eshintshe substitute, uvumeleke ukuthi ashintshe abawu-3 kuphela. Kuyenzeka-ke uthola ukuthi ufake inqwaba yabantu abarongi. Noma angashintsha-ke manje uzoshintsha abawu-3 kuphela, akasakwazi ukubhalansisa igame. Mase ehluliwe uzwa abantu bekhuluma bethi awugodwa lo coach enabadlali abahle kanje ubabekelene ebhentshini. Shuthi ngamanye amazwi uyahluleka ngenxa yokuthatha into ebizokuwinisa uyibeke ebhentshini. Nomuntu onamaphepha amahle kuyenzeka vele awabeke esandleni awagodle, adlala amaphepha amambi, kuze kuthi ngasekugcineni esewalahla kubabaza abantu ukuthi hayibo, kanti unalo le khadi pho ubulibekeleni, bewungalakho ingane le khadi. Udlale uvalo, wangashaya ibalo kahle, wahlula ukucupha i-opponent, wathatha ubest wagodla esandleni, wangariska. Injalo-ke impilo. Le viki esisuka kulo kunamaphoyisa awu-5 wangapha eVanderbilt Park endaweni yaseVaal abeboshiwe ngenxa yecala le-extortion. Kule weekend esisuka kuyo kunamaphoyisa aboshiwe for i-extortion. Kuyo le weekend esisuka kuyo kuno Saitsheni futhi oboshiwe, kwaphinde futhi kwabanjwa namanye amadoda ayiphathi yalento esithi i-Blue Light Gang. Amaphoyisa ayaboshwa kulezi insuku, angazi noma awakaboni na, kodwa ayaboshwa kulezi insuku. And okunye futhi engifisa ukukuveza lento leyo ukuthi mawuvinjwa labantu abasebenzela isquad lesi samateksi, yazi labantu mabekuvimba bekuthathela imoto bethi uzoyikhipha nge-1,005, leyo nto leyibizwa nge-extortion. I-case serious kabi ye-extortion sizoyikhuluma ngelinye ilanga, ngoba ngokomthetho wase-South Africa akekho umuntu onelungelo lokuvimba omunye umuntu amtshela ukuthi akalayishe bani angalayishi bani. Akekho umuntu onelungelo lokuthi avimbe omunye umuntu ukuthi angamgibezi ubani. Akekho futhi umuntu onelungelo lokuvimba ukuthi uba ingangeni neBolt ingangeni la, kodwa ngenxa yokuhloniphana ukuze kuhlonishwe imisebenzi abantu abayenzayo kuthiwa leyo uba ingakuthatha erenkeni. Kodwa nje mayikulanda eJardini la uhlala khona alikho iphutha. Ngakho-ke sekufuneka sikujwayele manje ukuthi uma benza lento yabo bavulelwa ama-case. Sine-IPD okuyiyona investigator the wrongdoings ezenziwa ngamaphoyisa okuyi-SAPS. Noma-ke ama-case wabo ethatha isikhathi eside, sizokhuluma-ke ngecala la le-IPD. IPD investigatile, kukhona indoda evele ecourt namhlanje ngecala lokubulala noma ukuzama ukubulala. Sizofunda ke statement sakhona sizokwenzakalana. A 34-year-old detective constable, Elias Mweketsi Pinkwane, attached to the Orange Farm SAPS Detective Branch, is appearing before the Sebokeng Magistrate Court on charges of murder and attempted murder. It is alleged that on the 12th of July 2026, Sunday, at approximately 3, Pinkwane, who was off duty at the time, was in BK Lifestyle Cafe in Sebokeng, having arrived in a state vehicle at or about the time that establishment was closing. Pinkwane and his partner went to buy gizzards.
where they found 3 men who were also waiting in the queue. An argument started after one of the men wanted to buy all of the remaining gizzards. Pinkwane then went to the state vehicle, pulled his service pistol, and fired shots at the 3 men through the vehicle window before driving off. As a result of the shooting, 1 victim was declared dead, while a second victim sustained injuries and was rushed to the hospital. The third victim survived without physical injury. Spent cartridges cases were recovered, with 1 found at the crime scene and another later recovered inside the state vehicle. The accused was later traced to his residence, where he was arrested same day. He has since been charged with murder and attempted murder, and he's appearing before the Sebokeng Magistrate Court. SAPS disciplinary process will also be instituted concurrently. Iphutha lokuqala nje engicabanga ukuthi kwi-subdisciplinary hearing abazombeka lona ileli lokuthi athathe imoto ye-state ahambe indlela zakhe ngoba he was off duty. Iphutha lokuqala nje funa bamchargele lona lokuthatha imoto ye-state bese hamba indlela zakhe ayetshwaleni ukuwes ayetshalweni. Ufika lapha ya uthola utshwala kasabutholi ulanda isibhamu somsebenzi. Asihlangene isibhamu kodwa yonke lento enziwa umkhuba katshwala. Kubi ke ngoba ukhona abantu abaphuzayo la nababuka le channel manje akufanelanga babe offended. Sikhuluma kodwa ngobulima obenziwe yiphoyisa namhlanje akasezi ukuba nesalary. Imagine lo muntu disciplinary processes will kick in concurrent izobe hambisana nenkantolo. If isubs imthola ukuthi usephutheni uzophelelwa umsebenzi. Uma kungase kwenzeke mhlawumbe inkantolo imvune noma imchithe okusala umsebenzi uzobe usuphelile kwi website phoyiseni ngoba njengephoyisa urepresenta ilokhuzana ibadge urepresent uniform noma kuthi uyaphuza wayangaphuzela ekhaya uma esefika endaweni kuthi utshwala sephelile babuthenge bonke wayangabacelanga kahle ngomusa mabanqaba abayeke kanjalo ngoba bekuzobe kuyilungelo lapho. Ngobulima nje usezophelelwa ikho konke anakho. Yazi kufike kuthandazwe thi umuntu akathola umsebenzi anelanga uthola vele adlale ngawo. Ibhlungu ke lento ezomehlela. Yazi ukusebenza kulo msebenzi kahulumeni uma uziphathe kahle wenza okufanele ukwenze uyazi ukuthi uyophuma ngepension. Angeke sifike isikhathi la kuzothiwa khona umsebenzi usuyashoda yeyi wena so uyadilizwa into efuneka uyenze ukwenza lokho oqashelwe khona. So usenkingeni ke lo mfo. Ngiyabonga afuna siyibonge ne-IPID ukusheshsha okungaka. Kodwa ke eqinisweni lilonke uma kwenzeka igameko noma amaphoyisa eba involved la kusuke kudubulene khona i-IPD yaba khona kulezo igameko i-investigate mhlawumbe into eyenza ukuthi ithatha isikhathi eside kwamanye ama-case 1 backlog kuba nama-case amaningi bagcine bengakwazi uku-attend ama-case ngesikhathi 2 investigator into esiyenzeke kudala uyabona manje njengokomthetho uma amaphoyisa edubula umuntu bayafika kulokhu bavele bathola ukuthi okay ama-cartridge lawa aphuma esibhanyeni lesomsebenzi kwalula ngiyacabanga ukuthi nofakazi bebeseduze benze kwalula kwabanjalo. Angibambeke ivideo ngicela ukuze ukuphawula kwakho la comment section ngizwe ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba esilixoxayo nje namhlanje. Bengithi nje angikwazisa ukuthi amaphoyisa kulezi insuku ayaboshwa hayi kancane. Mhlawumbe amaphoyisa aseboshiwe so far awu-20 kule 2 weeks nje awu-20 amaphoyisa aseboshiwe engiwaziyo mina nengifunde ngawo. Bengithi ngisazoyenza ivideo yakhona kodwa ke ngenxa yokubambeka nangachaza sekuqaleni ngathi ifoni yami inenkinga so ngibuye ngakhona ukurecorda kahle kodwa ke ngizokulungisa. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo ngasupport ukuba member yale channel ungasupporta futhi ngokusidonatela noma ngamalini ikhona i-account kwi-comment ephiniwe.